Indabankulil. Indabankulil. Isikhalo sakho Nkosana. Shutova. Abaluwela yiwo vela imbali zeze noma nasani izimbali. Phela kube khona nezinsizwa ezilasathembi ka. Indabankulil. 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 Sihlangene ngani la namhlanje? Sihlangene ngani? Mhla 1 January enyakeni omusha ka-2025 makumhla ka-1 kaManazaretha onke uShembu wabiza kulomuzi kusokuzongenisa umdedele ngoba usuke memeza okhokho bethu abangasekho emhlabeni. Umdedele usuke umkhosi omkhulu ongcwele ohlanganisa abantu abaphilayo nabangasekho emhlabeni. Bahlangana laba abangasekho emhlabeni babambelela kuthina thina esiphilayo bese bengena-ke kumdedele. Ngizike ngithi izofika sizohambisa uhambo umdedele uyabambeza. Isithembu somhlangano kaJanuwari abanazo. Nje sebehambela umdlalo. Sebesele indaba iqala kumdedele. Hayi inkulu le ndaba. Sure. Indabankulil. Indabankulil. Levels nazo ngelo Nkosi. Amen. Sikhuluma nami uqonje umvangeli la. Khuluma nomvangeli umdletsho lapha eNandi eThembeni. Uye lo mvangeli kade ethunywe ezulwini uthi aphake kulo December lo. Impela kunjalo. Le Inkosi uNyazi ithe siyabonga kumvangeli. Kuhlangenwe ngani la?
endabeni enkulu. Uhlangane ngendaba enkulu baba, ungena umdedele lapha uNkulunkulu sizongenisa umhlangano. Njoba silapha nje sinabakithi abangasekho sizofaka umdedelo kaJanuwari. Kusho ukuthi khona igenge ethe ayi umdedelo uyabambezela sesiyofika sekumhla ka4 thina futhi nakhona ebusuku senze ukuthi ubaba uyabona sibe sila uthini ngale genge ethi umdedelo uyabambezela. Kade abasebenzi lapha esontweni baba. Usuku lokuqala yilo lo kuba sonke sizothatha isitembu salomhlangano. Balwe nami bathi ke kusho ukuthi mungawungenisanga umhlangano wesikhumbuzo ungangenisanga eJudiya ngoba sihlala kudanyana. Kusho ukuthi nathi sisuke senza ama shortcuts ngithe mina ningeqi umdedele nijaha uhamba uqala ngumdedele bathi ayumdedele iformality nje kusesekwenzela nje indaba iqala kumdedele baba siqhubeka njalo izofika phezulu kwentaba iKenani. Kusho ukuthi ungangenisile umdedele omhlangano uthini ngawo kumele wenze njani mhlawumbe kunezindlela ofuna uze ngazo ubuzwa kwabadala uba ufundisi ukuthi ufanele wenze njani ngoba lapha kwethiwa step asike step eseqhwayo okusho ukuthi mawuphuthe ngokweqiniso ushembe khona indle kodwa mawuphuthe ngobutsotsi bakhe hayi kona ke hayi ngophuthe ngobutsotsi bakhe impela hayi akarosho ushembe awungiyabonga ngiyaxolisa baba In the bank Coolio. indaba enkulu nenkunzi beyidlakazi bikhona madoda nazo-ke kwenze njani ngibona ibutho la hayibo bangihleleka kwababala la bantu kwenze njani la Mshumayela sekulonyaka 2025 kumhla ka1 kuJanuwari njengoba silana nje sizongenisa umdedele lapho singenisa khona abalele phansi kwethu lomhlaba ngeyintaka nawo bonke abantu shamakhosi akhona labafundisi beyinkonzo bangaphakathi induna nabo bonke abantu amanazareth wonke omhlaba emzini lapho khona ekuthisa ebuhleni uNkulunkulu wakhona wonyazi lezulu uhamba wonke kumhlaba wonke umuntu omnyama uNkulunkulu wakhe wonyazi lezulu songenisa lo mdedele namhlanje njengoba sila sibangaka lasho khona wathi umhlaba wonke uyophelela manje ngizike ngithi yofika mhla ka4 yona indaba yamhla ka1 hayi ayinandaba nayo manje uthini kulabo bantu la ngoba sokushemba uzophuma mhla ka5 entabeni so basibona ke ukuwaste imali ukuthi beze ebuhleni ngomhla ka1 bahlala izinsuku eziningi kungakweyokho bayofika sebegqoka amabheshu nje kuseni noma nini sekuzonyakaza umkhumbi uthini ngalabo ungambuleleli bagqoke nje yona ingubo ngoba kuthiwa senqobile ugqoka ingubo emhlophe bayifakile ingubo kodwa ungambuleleli nokungafundiseki ukuthi namhlanje sizonzana ngalila langa lohambo sizonzana igaba ezihlukene lezi ezizozenza namhlanje ukuthi songenza abantu abangasekho njengamanje babe khona phakathi kwalomuzi ngelinye ilanga omunye la esangweni
owayengabanga khona abantu bakubo babagxoba baze bafika kuyena emvujo bathi ungekho wena singenisa umdedele abantu ade bekhona bebesigxoba thina wena ngoba ubungekho usithathe singene ngaphakathi ingakho ngithi umdedele olunye uhlaka omunye umkhosi owenziwa yinomubani ngisho ngezoya entabeni ngenxa yokuthi uba nje umsebenzi uhamba futhi lokuhamba ukuya entabeni omunye umkhosi futhi loyo kodwa olinke unyazi bezulu wonke ongeke uzokwazi ukuthi uthi wena ngeke uzuye ngoba umosha imali akuhambe kanjalo ongekho ngenxa yesizathu esithize sokuthi imali akanayo uyehlale ethi inkosi ngiyacela noma ngingekho ngicela ukuthi abantu bakithi bodwa bangagxobeki bavume ukuyongena ngoba manje ngingenawo hayi kodwa ngoba kuwumthetho noma apensa athi hayi ngeke ngize ngiye mina ngoba ngimosha imali. Kanti umdedele mongangenisanga umdedele mhlambe ngoba usebhishi noma kanjani kuyabambeka nithu entabeni ngoba phela kumnandi namhlanje siya-enjoy emhlabeni kusebhishi namhlanje size kumdedela abanye basebhishi kodwa bagqokele ingubo emhlophe bazofika sekumhla ka4 kuzonakala noma akunankinga bangakwenza lokho. Uyabona njengoba sikhona nje la kumhlangano sekuwona imindeni yethu engaselele phansi nomhlaba ayifani ngoba izinto ezenzile ngesikhathi iphila azifani ikhona okwenza ukuthi indlela abaphendula ngayo bekhombisa ukuthi besithanda njengoba dusebhishi ayifani ngingaya mina ebhishi ngenze kulutho kodwa babhala icala kwenze ngiye ebhishi kwesinye isikhathi uthola ukuthi mina ngizovalekela yona yonke into yami kwesinye isikhathi ngilimala kwama result ukuthi angikwazanga ukuthi ngize ngibe khona la kumdedela so kudepend ukuthi imindeni yakhe ekuthenga yiphi indlela ihleli usizo lonjani la ihleli khona that is why umuntu izinqumo kumthatha ethi ngifuna uzobona la sihleli khona ukuthi sihleli kabuhlungu kanjani mhlambe lo mdedele wena ulovile iwona obusizosenza ukuthi singene ezolweni kodwa wena walova lokhu iwona lobalekile wayibheka. Hey Shumayeli ukhona into esho inkosi uNyazi yathi ibisejudiva lomhlangano yathi nizoyibona into ezobe sohambeni masentabeni uthi nje ebantwini balindeleni ngoba vele ushembe umlomo ongathethi imanga uthi kuzobe kunjani mhla ka5 Shumayeli. Izobe ibulana kakhulu ngoba njengoba sobe sikhona ukuhanja ngaphansi ngomhla ka5 usuke ngeve ngoba kwaManazaretha kuphela namanje ubona nje ukuthi inhlobo ngenhlobo eyisuka umhlaba wonke njengoba ushembe ihamba umhlaba wonke isegoli ngoFebruary kunezinyanga zakhona ikuJudiya njengoba usheJudiya kwaku-October isemampondweni wonke lo mhlaba uyeza uzobuhamba phansi yikho ushembo uthi esengene endwedwe esesukile nanda yena esengene endwedwe nethi ibinqwaba esukuyamba nayo kodwa khona abantu abasuke besasuka la ehleli Shembe ngendlela asebenza ngayo and akekho umuntu ongaboni ngisho okupolitiki inhlobo luni uyabona ukuthi uNkulunkulu usehleli. Uyabona this is bangis bathi numbers don't lie masho ngesingithi bathi i-numbers qamba mangakusho ukuthi labantu abasangene khona into abayibonayo la Umuntu osangene ilo iPixar hayi siyabonga hayi senethi cha ngiyabonga Mshumayeli sekonakele baba wami. Indaba enkulu eyaseGoli bayaxhwaga abantu. Kulelo futhi sibonakala. Indaba enjani? Indaba enjani? Indaba enjani? Yazi manje ibe njani? Ibe ngani? Hlabelela Nkosana. Mshayeke ngaphandle lo.
Ikapalotu. Standards.
sesizohamba-ke sesiqala uhambo ngoba sesiqalela phela siqale lona uhambo olungcwele neqhelane. Engikucelayo-ke cela niyithande niyihloniphe, ihloniphe nomphakathi lasihamba khona. Abangawona amaNazaretha bayasibanika indlela singalwi nabo, sitshengise ukuthi thina singamakholwa. Ngiyacela abantu ukuthi lapha abaney'nsiza kuphila njengabadla kuthiwa yilo iy'nkobe lezi zesiNgisi, bangakhohlwa izona iy'futho lezi ze-asthma
bangakhohlwa izona ngoba isifiso sabo ukubana sabe siphelele sibuye siphelele. Sicele-ke noMashembe abamkhulu kulilanga kunyanga yezulu nobaba uThixo ukubani basembathe basihlalele indlela singahlatshwa ameva singahlatshwa ameva amatshe siyofika eKhenani. Bese besipha manje sithi masihamba singezwa nokuthi sihamba. Ngabekhona ukuhlupheka kuthina, ngabekhona ukuxakeka. Khuluma sisi, ungakhulumi le uthini. Laba abanama-voice athambile bona bavezwa kwindaba enkulu. Thina sinama-voice aqinile asiveza kodwa Yayizwa le nkosi athini. indaba enkulu makhelwane. Indaba enkulu Indaba siyajabula enkulu kakhulu le ukuthi makhelwane. namhlanje songenisa umndedele kuwumhla ka-1 iqala unyaka soba nonyaka omuhle umhlangano ozophuma. Siyajabula indaba enkulu. Nishuthwa kahle futhi uyabona nje Indaba kuhle. enkulu. Nazo. Usakhala ke namanje. Siyabonga mfowethu. Usuright. Siyahamba ngomhla ka-5. Siyahamba Uthi uma ku-YouTube sha. indaba enkulu, indaba ebig. In the Benkulio. Etha. I-local isiqedile i-local. Aba-international. Khalikade yaqeda. Yilaba bagibela amabhanoyi laba. Yilezi ama-private jet. I flew from Cape Town. Sekungeno I flew from Cape Town manje ezigibela ama-private jet. Mana zaletha maningi. Yazi ngeke sesiqedile mina. Kanti kusakhona I flew from Cape Town. Yilezi egibela amabhanoyi, egibela amabhasi. I-local kade iqedile. Sana seliphumile lithi umhlangano uyaphuma eKhenani. Manje ke njengomdayisi wesonto umuntu owazi ukuthi nenziwa esontweni. Uthini ngoba ngibona bathi manje Wena ukuthi ngenze iplani elibusuku elihle kabi elizokufanele. uthi Ngabukuye ngo-4 imoto isastakile la eMkhabela i-traffic akudeneli. okay Kushuthi kushuthi mhlambe ukuthi kushaya u-12 lo ukuthi sidedele besila. Bese ngulungisa ke mina ukubona ukuthi nazo bamse kanjani ukuhambela phakathi. Sunday nezo ba
Ikhalazo makhosana zizodwa nje zithi umsebenzi kaShembe ugadile kodwa manje inhlasuthu uyayishiya ngapha manje ngifuna ngigada amadoda bizo sokada nawe manje nithethe ngigadile mina ngisengagadile lutho lapha awubalekile lo msebenzi kaShembe ukuthi sifake umdedele siyibabsuthi kade ngiqedile ukuthi uwe nje ongavelanga sawuzongena ke manje uzogijima sekwangena ngenza vele kufanele ukuthi sisonde
adlelwa amakhosazana Hhayi akuyona inkosazana mina. ba Ngisho ukuthi mina. cha ngishutha
ngosebena nifunekani utatezela ngapha kwasekami. Ungiyele nokuzwa kwababili. Inkosi ngusisa. Inkosi ngusisa. ukwazi ukuzwa into oyikhuluma ngizi njobenyeze thuli abalale umhlabela kwethu ufunda inhliziyo zethu lalela inhliziyo zethu ngakho ke ngithuba lokuthi ukuhlabelela ukucela umuntu ufisa ukuzikwenza niyeza makhosazana amen kwakho banzi mude
kaJanuwari lokubona mhlawumbe umthetho. Ngiyawazi umthetho makhosazana. Usebenza khona lutho ngala. Mali ukuzane uyifuna phansi phezulu ngathi gidi Nkosi. Nkosi ngusisi. Uhlala ebuhleni kodwa ufika late kumthetho. Ilogo yendebe enkulu nathi. Ilogo yendebe enkulu ethombeni zethu siyayicela. Yani Yendebe enkulu siyayicela. Yendebe enkulu ethombeni zethu. yani Yendebe enkulu. hayi indebe enkulu. Udebe olukhulu namanje kusayeyamngento akekho nje ozoyithatha lo mzila ugadeki hawu siyamvumele wakithi eyi ngithi nje umkhulu nje No. If someone says, I want to be in Lobukazi endaba enkulu, usuke esho ukuthini? hayi usuke efuna ukuthi Uyafila Miss Brown. So ngizobuyela lokushini. Vela ngiyadaduluka ngokuya esondelweni. So vela ngikwazanga ukuthi ngebhisha yabo. So manje kumele ngimekaphe ukuthi angiyanga ebhisha yabo. Hayi ngiyasithuthuza into. Ngiyasithuthuza into. Lambe kahle sesiyobonana nani. Olwenu niyazi vele angizivele angesiphelele lapha so uyasiza sipholi. So so uyasiza sipholi kodwa asibalekile lezo. Hayi niyasikhulula mhlawumbe. Ngahamba ngelapha elokushini. Sibuye ke mase sibathiza sikhona. Nazo ke siyabonga ngesanza. Angisanjani. Asangithanda sinabantu abasha bakuthandayo. La munye kuphela okufanele ukuthanda. Ngiyadlala. Ngiyakwazi lokho. Kodwa uzomtshela nje ngiyakuzama. Ngiyakuzama. Bye-bye. Awusakuthandi nawe. Ngisakuthanda. Okay, bye-bye. Bakuthanda, bakuthanda, sengirathi. Ufuna ukuthanda into ethanda wena wena. Msale kahle sobonana sokuhlala. Kwawenze njani lapha? Vele nasethembele mhlawumbe kanje ya. Angise. Nilisa ba? Nilisa ba? Sajabulaphi ngoba phela siphuzi. Nazi imfene zase PMP. Yema lo akusiko lokho kungangifuni lokho. Ma awukho eUniswa akaze abesenizula kazi. Khona lo ofana nawe ngangifuni. Manje mina ukuthi angisile igwala umuntu bengangifuni ngiyake nithi la ungangifuni. Wacaca amaphakethe imali yavuza yena. Okay, sha. Amuhlupha kodwa uhambeni kabi yami. Sesekwenze njani?
Wena usishaya lesithuthu sakho nawe usuke su-excela la yazi bathi siyanda ohambeni siyovikana nomali yavuza lithine lakho kulawa kodwa nje ushaya umsebenzi wakho nje uqhamuke suzithe inyawo nazo-ke shaya phoyisa lenkosi ngoba nakho sekungena umhlangano lithini izwe lisuke emaphoyiseni izwi nje lamaphoyisa nje njengoba ithi inkosi singenzi lutho ngenkani nathi kunjalo sithi cha asingaphoqa ke senze okufanele sikwenze umuntu uma esuka emazweni akubo ethi uze kwaShembe akenze phela le process yakwaShembe hayi le yazofike bese eyifisa nazo ithanda ngenze lokhu nje azokupakishela imithwalo ngoba ngeke upakishe imithwalo uyipakishela ukuvakasha njengoba usuke uyipakisha khona iprocess yalapho mhlawumbe uyakomalume usuke uyoshisela impepho uyakini usuke emsamo njengoba ulana-ke ufika wenze phela iprocess yokuthi uze ube khona isonto ngoba isonto uShembe alenzelanga ukuthi kugcwala abantu walenzela ukuthi abantu bekwazi ukuthi besondele kuyena ezobanikeza ukuphila kwasemhlabeni ko-3% lutho ngenkani ngibonga ukungena ku-2025 nazo ngithi uNkulunkulu angibeke okokugcina ngcina-ke asike sithi seyatholakala-ke umuntu sephambene nomthetho nithi niyamkhuza aqinise intamo kwenzakalani-ke lapho hayi phela sengilutho ngenkani njengoba siyentabeni somncenga simncenge so ifunda incwadi masibuye ukuthi inhlayisuthi cishe wafuna ukuphazamisa wenza 1 2 3 kepha manje nasi isigaba manje sakho sokuthi ngoba uyingane yebandla kufanele uxoxe funa wazi kodwa ukuthi ebandleni ikuphi esikuvikelayo ikuphi futhi ongafunakali so funda nje incwadi encane ethi ungenzi lutho ngenkani ithi incwadi engcwele ingane engahloniphiwe mayibulawe ithi ingane ungayizalishaya kodwa ungayikhiphi umphefumulo ngokukathini ebese iphindisha enye eBhayibheli ishaye ukubulala ingane engalaleli kuthi nawe uma ungafuni ukuzwa sokhuza ikhosi bese sikuthinta kancane ukuthi sikubambe nje sikuthe emzimbeni uthi nawe yini manje bafethu ithi hayi usondele la phela sobe singakuncelisi masikubamba sobe sikusondeze nje ukuthi usheshe uyichaze le ingakho ngoba ngathi uyashaya kwabantu umjobo ukuthi sondela ngala mntambo alisenethini abana yabona bethu yabona amakhulunywa ngonodoli bafethu musukufihla Susinansuku isuse hayi uthi isuse kodwa uphendula ukubhenga ngale ufuna ukubona umluko wakho Shembe uphenduke ubhenga yazi Shembe wenza kusho isiphongo sibe sihle nganitshela abantu uthi aniyiboni lento engiyibonayo uyabona ama-comment ayo bethini bakuthi bambulele ngoba lento ayibona noma ubani lesi sibuka uyazi ukuthi sigcwele inkani kodwa Shembe lo wasenza sasa Ayi ngithi mina umfana indaba enkulu umyeni wami. Ayibo owami. Masobambisana yeah manje sendifuna ukubambisana njengoba abantu besisondana sembani nankinga nalo shuthi ninayo inkinga naso kodwa sinayo inkinga naso kodwa makuzoba umfana indaba enkulu sinakinga indaba grand from umuyinsizwa kumele uthi muhamba ukakwe yezo sisi muhamba kumele uphelezele ungavele uhambe ukazi bethi indaba enkulu yile lenzayo so nifuna ukuthini hayibo futhi inhliziyo yakhe ke futhi yini indaba enkulu ngiyangeza ukuthi asaqume ngizayithana nama-former ANC member ayihlaba ayihlikisa le awayifuni baba mina ngiyadlala mina ngisaba yonke into ungaze lapha kuthiwa mina ngiyasola angisoli lutho wena uthi ayiye ngithi phambili mina hayi angisoli lutho Indaba ngineutral uma ungavelanga kuyobe uhlubukile awukho ebuhleni Nkosana ngizokuhlawulisa
iphi video yami sayishutha nini konje video sayishutha ivideo inkosi yosayina nabameli ungangishutha ikhilanga egoli ayisuzoyithola yasebuhleni ke manje shampoo mana wawukhokhile kodwa waminya isprite sami ngathi ngiyayikhipha imali wathi hayi uzongithumela ivideo yabona abangayithathanga imali usho ukuthi wovela ungathandi umsebenzi sometimes ubuye ube overwhelming ne wangasho ngani pho ungangishuthi kusho ukuthi hayi ngi-overwhelmed lalela so kwesinye isikhathi nokuchaza kubuye yabo ugcina usumshutha nje umuntu kodwa ukuthi yabona la ngikhathele isona esingaka wenze kahle wazokhuleka uzayithola lokho nani ngiyayicela uzothola le hayi shaba Tini Toulouse la so hambo Bayidlulu kwaphela lapho ongilinganisela uthi hayi uzokulingana yabona izobiza izohamba nje ngayo siyavuma ngoba idlulu singene ngayo indaba enkulu yafuneka eKapa yaseKapa indaba enkulu siyakufuna eKapa futhi yafuneka eKapa sizocabana negoli uzokuveza nomkhonyana wakho Hey baba nazo sha nazo ivithi siyovala ngani ke siyovala ngani nazo Inda Benkulu. Inda Benkulu. Inda Benkulu. Inda Benkulu. Inda Benkulu. Inda Benkulu.
Indabenkulil.